URishika unendlela eyodwa ukuthi akwazi ukusinda ukuthi meshada uRoshani. Cha. Ubani umkhapheli ngempela la? Sekuvele obala-ke la. Ngosobala ukuthi nena nobabili nenza into ephoqayo le ndlela ukuthi lo mnteni uvele wabona ukuthi awuvele unqosho okungcono nje. Umethe Rishika kumele sitsheleke namhlanje ukuthi kade kwenzakalani ngalola suku kumele sitshele. Zama ukukhumbula Rishika. Awuzama. Asikho isidingo sokucabanga. Yeke wena. Uwena ongivalele ngaleli langa. Angithi usixolele ngaleli phutha lethi silenzile angithi. Angeke nje uxolele nje kalula kanjalo. Uyekile lo emsebenzini. Medema ngeke uzokwazi ukungithenga ngemali. Sukela namhlanje mina ngeke ngize ngisahlala kulomuzi lo. Thunte ngomsombuluko kuze kube yisonto ngehora lesithupha uStar Khanya kuphela.